Hey yo guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Twana se King Indlovu bafethu, it's about that time. Lomo ngathethi manga, Home Affairs angisakufuni. It's a breakup time. Kazubani oya eBri namhlanje bafethu. Hashtag who's going to Bri. Hashtag subscribe on King Ginger TV bafethu. Let's do the right thing. Where is Team Ginger? Where is Team Ginger? Bapha abantu abahamba nami from day one until today bafethu. Let's form and mobilize a group ka Team Ginger bafethu. Let's make sure that we do some good movements. Let's help out. Let's do the right thing. Ngikhona ngiyanidinga bafethu. Bapha abantu abathi bayi Team Ginger bafethu. Love you so much Mzansi, and I appreciate the love that you are giving me. But today I'm here to do what I do best, to make people break up. Asihlukane. It is over. Take me to it. We are back at it, mtanami. It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Ngintwana nje yase King Indlovu bafethu, and you know what we do? We doing it best. It's hot in Johannesburg. It's 34 degrees going to 40. Ayibo, it's blazing. Mjolo kalo kuthiwa ke kulonyaka mfethu ngathi lizoshisa kakhulu ngapha koGoli, lithi qaphu qaphu ngamafu ngapha ko Eastern Cape kuningi umjolo but abantu makuthi emjolweni ba happy ngaleyo ndlela mase ku right abahlukane bafethu. Ngivulile platform, I'm urging you to come on this show uzolahla umuntu wakho mawusubona ukuthi izinto azihambi kahle. I'm King Ginger and this is Angisakufuni. This is Home Affairs, indaba zasekhaya. Uma isisitungibhalelile uthi kumina King Ginger, I need your help my brother, so I just want to see ukuthi ngingakwazi ukumsiza kanjani. Mntaka ngicela usondele. Ndama. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ubani igama? Nelson. Nelsiwe. Kukuphi ekhaya? Emnambithi. Emnambithi. Nelsiwe umjolo kwenzani? Iyangihlukumeza kakhulu. Kwenzakalani? Usibhalele, ufuna ukulahla umuntu, take us through it. Nginibhalela namhlanje ngicela usizo kini koKing Ginger ukuthi ngicela umuntu engithandana naye ngicela sihlukane ngoba kuningi nje sengihlukumezeka kakhulu, so angcono ukuthi mhlambe mase kukhona nina nizongisiza kangcono ukuthi isiphi isombululo sokuthi kumele ngisenze. Ube sengihlukumezeke kakhulu. So take me through it. Mhlambe uhlukumezeke kanjani, kwenzakalani? Yini engaka lesikuhlukumezile? Cha, uhamba ngikhuluma mina yabo njengomuntu engizwana naye kodwa ungikhuluma kabi ebantwini asuke abafuna. Sengumuntu omumbi mina. So ushela ngawo. Ushela ngegama lami. So mina isombululo sami ngithi ngcono siyeke into besithi siyayenza. Mina naye. So take me through it. Wena uyithola kanjani lento ukuthi indoda yakho ishela ngawe because phela wena usuke ungekho? Lokho mina ngithatha intombazane engiyijwayele. Leyo ntombazane ingitshelile ukuthi umuntu wami ushele enye intombazane ayaziyo ukuthi umshela ngegama lami. So leyo nto le engiphatha kabi ngoba lo muntu lo mina ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngimhlonipha, ngaso sonke isikhathi ngiyamrespecta nje. Akukho nokuba akutholayo ngami. So nje nasengihlulekile. So wena sesivele ubungakaze uwenze ezinye izinto eziphumile eceleni? Bengingakaze ngizenze lezo zinto lezi. Uke wamkhuluma wena naye ngayo lento mhlambe? Cha, azange ngikhuluma naye. Ikuhleli kabuhlungu? Ngihleli kabi kakhulu kabi futhi. So awusamfuni yami ngoba akakuboni. Ya umuntu ongakufuni. Ngoba kusho ukuthi noma ngihamba bazongihleka nje abantu. Mhlambe sebeyakuhleka. Udakwa ngegama lakho. So yini into ofuna ukumtshela yona mase efika la? Ngifuna ukumtshela ukuthi siyabonga lento esiyenzayo, ngicela siyeke mina nawe. Ngibhalela uKing Ginger ukuthi azongisiza kulento esiyenzayo mina nawe, ngicela siyeke. Uma ucabanga njengoba esemotweni uzoyithatha kanjani lento? Esimtshela. Ukuthi uzoyithatha uzojabula noma kuzoba buhlungu kukuyena ukuthi wenza njani. Awusahlangana. Ngisafuna lutho engithi ngihlanganise nosabonga lutho. Ngiyabonga. Ukuhlaziya kabuhlungu futhi. I wonder ukuthi usiyabonga ipower engaka uyithatha kuphi? Yini sister mhlawumbe ubuye umncishe yini?
njengoba ebeyibona ukuthi udinga enye intombi? Lokho ngingakusho ukuthi ya kuyiqiniso kodwa bengingafanele ukuthi azayenze into enjalo mangabe uthi uyangithanda ngempela. Oh. So cha siswami sinema options awu2. Option yokuqala ukuthi ubhuti uma ukuthi uyehle emotweni singakwazi ukuthi uma usumlahlile simnike u50 ayigibelele itaxi ayothatha ama taxi free or mhlawumbe sibuyele naye emuva senihlukene kanjalo njengoba senilethe nobabili. Anginankinga noma ngingamnika u50 ayihambele okwakhe nami ngizoyihambela. Ubona ngcono semnike u50. Ngisayihambele nami ngiyihambele. Ngibona ukuthi kuzongisiza futhi nalokho. So 50 rand on right. Yeah. King Ginger Cream de la Cream, welcome. Uyizwele mfethu 250 rand wona uzoba right. Ngikhiphe ebhasini lasekhaya lo khunta lo. Bese nithandana isikhathi singakanani? Bese sithandana nje inyanga. Lento ingcono sheshe wayibona lento. So nje ayangisamfuni mina siyabonga ngiyabonga. Awuthanda ulusha kanje. Uthando lusha lisemnandi kodwa lulwama lukho mnandi. Yini wena ubuyithanda ngaye? Yonke bengihlezi manginayo bengihlezi ngijabule kodwa hawu namhlanje angijabule. Hamba kanjani ungahlala mfethu? Ngahlala. Shesho mfethu. Uyaphila mfethu? Ngiyaphila. Ubani igama? Siyabonga. Siyabonga mfethu ngihleli nemama lakho lana. Usisi uyasichazela the way omphethe kahle ngakona, another way nithandana kahle ngakona, another way omhlonipha ngakona. Wena ungathi nje uyithandayo ngaye? Yena bathi yakhe indlela ehlonipha ngayo phakathi kwabantu. Thanda yena ngisho njalo. Thanda yena. So nangendlela ehlonipha ngayo. So nawe uyamhlonipha ngaleyo ndlela. Yeah. Unabo abangani? Ungazizwa kanjani mhlawumbe my sister mengase mhlawumbe akhulume kabi ngawe kumngani wakho? Sophatha kabi. Ngaphatha kabi. Nami ngaphatha kabi. Khona ku my sister into emphethe kabi. Ngicela umlalele. Sister, cela umtshele konke. So sabonga. Sithanda sami ngikubhalelelana ukuthi ngizokutshela ukuthi ebese sihlanganisile mina nawe akusekho. Hayibo, kwenziwa yini lokho manje? Isizathu salokho ukuthi wena ngalesikhathi uhambile wayophuza intombazane mina engijwayele engitshelile ukuthi wena ushele intombazane ayaziyo ukuthi ungikhulume kabi kuyo ngoba nakufuna yona. Yeah. Ma wena ungilahlela inzwa bethi. Yebo. Angiyazi mina leyo nto nje. Hayibo, awuphuzi wena. Ngiyaphuza ukuphuza. So indaba uyiphile leyo. Phela into yamsana nokuphuza. Hawu, ukuphuza ngiyaphuza kodwa akusho. Phophikelana. Hayi. Awungaphikisi siyabonga because lento le iqiniso mina and futhi iyangibhora. And naleyo ntombazane leyo phela njengoba yakwazi ukuyisho lento kumngani wakhe. Ingatholakala naye iphinde kusho ukuthi vele wena uyishela and vele wena wakhuluma sinayi noma my sister. Cha ngiyazi mina leyo. Yiphi koyaziyo? Ngazi ukuthi udali ngiyamthanda. Nale ukuthi uyaphuza ngithi. Ngiyaphuza mina ukuphuza. Noma ngidakiwe ngiyabuya. Okay, siyabonga mina ngicela ukwazi izathu sokuthi yini okwenza ukuthi ukhulume ngami ke kuyo ke. Ngithi wena uwazi. Kuthiwa wena wathi wena uvela awusamthandi lo ngoba uyakufebela. So sewuyenza nje. Yena uthanda leyo ntombazane. Wakholwa lokho wena? Ngiyakholwa. Ngoba izinto zenze la usukuphuza khona ngizazi. Kodwa egcineni ngiyakholwa lokho. Cha mama ngiyakuthanda mina. Hayibo umthanda ngani? Mina ngisakufuni. Asakufuni. Hawu dad. Angisakufuni. Wenza njalo. Angisakufuni. Angisakufuni. So sister, wena usumtholile umunye bengakamthole nesengizomthola. Angisakufuni. Buka phela. Angisakufuni siyabonga ngisakufuni. Lento ngilahlela yona ayikho. Anginankinga hamba kuyo le ntombazane yakho le hlwane nami. Ayikho lento ngilahlela. Angisakufuni nje ngithi ngiyachaza ukuthi angisakufuni. Ukhuluma kabi. Angikhulumanga kabi. Indaba uyenziwa yini mfethu emajiteni mfethu yazi ikhode wrong leyo mfethu. Ngakhuluma kabi kanjani ngawe? Uthe wena lo uyakufebela phela. Mina ngiyakufebela ngenza yonke lento emkhuba lengcolile.
Shuthi ujabulisa bona phela. Ngilibosha kanjani igama lomuntu engimthandayo? Angazi. Ngiyabona. Chubeka nabo la amantombazane othandana nawo. Mina hlukana nami, hlukana nami Bazongilahlela into yabona. izwe ngabani? Yes. Etshwaleni Yeah. bethu. Yebo na udakiwe. Hayi cha mama. Nikhuluma nidakiwe. Shuthi wena udakelwe egameleni lamayisisi. Bewutakwa kabi ke bo bafana. Ngiyabonga. Indaba. Mama wenza kanjani into Ngiyabo, engithandayo? alright, uzohlala ngakuwe lelo thando lo mina nandaba nawe. Loze liphole. Yes. Ngicela ukubuza yenza kubenzima ukuthi ungitshene sisodwa lena. Angeke ngize ngikwazi ukuthi Uzongilandela abantu. ngoba ibona bazongisiza, ibona bazongisiza. Nawumhlazini. Wena mawuzothi kuwa ngisakuthandi, mase ungibona emgwaqeni sengihamba soyangishaya. Ngoba unakha ngisakufuni. And naye lento ayeyishwa ngithi wayekhuluma kabi kugcwele idakwa zonke. So, qhubeka nakho. Mama umusi kuyenza leyo. Sengiyenzile nje akusajiki indawo. Phela sami ukhuluma kahle. Hayi sahambi naye. Ngiyacela mama awu. Ngisafuna ngiyabonga. Wena usunemali wena. Yazi ngokuza la usuvele wathola imali. Lalela uma isithu sesikunika u50 uzogibela itaxi lapha phezulu entabeni yeBree. Mawufika eBree uzogibela itaxi kubuyisele ekanti. Nangu ubhuti ekunika la into yakho. Mfumbathise baba. Ngicela kube u15 ngqo. Khathela abantu abathola ama100 la. Ithatha Thatha imali uhambe. Ngeke ubuyele kule bhasi. Uma isithu at least uyakuzwela. Ithathe. Hayi mama. Thatha imali uhambe mina ngisakufuni. Anginayo mina yami. Thatha imali. Angene ke mina lapho ke mangaba uyifuna ubhuti uzoyibisela ekhukhuni lakhe imali yakhe. Wena ngithi awuyifuni izambele ke. Thatha imali. Hayi cha ngeke. Mfethu thatha imali. Ngicela ungiyeke. Ngayibambi ingane wena. Ngiyabonga ngisakufuni ngiyabonga. Thatha imali. Thatha ngiyabonga ngisakufuni. Thatha imali. Awume nawe nemali yakho. Hey baba. Thatha imali baba. Angisakufuni ngiyabonga. Mina ngikhulume nomuntu Hey thatha imali. Mina nawe nemali yakho. Yazi indaba. Angisakufuni. Angisakufuni mina ngiyabonga. Ngeke into engizexoxa nawe ngiyabonga. Ayikho into engizexoxa nawe. Angishongo leyo nto ngisho ngakagawu. Wishilo. Uthela Mama ngenze njani uzungikholwa? Hayi angifuni ukukholwa mina. Sengi-right. Presidakwa. Mama ngiyacela. Sister, lo uchama idakwa ngegama lakho. Angisamfuni. Angisakufuni siyabonga. Wena ekutshwala wena siyabonga. Ekutshwala. Bekubhayizisa. Thatha nale 50 le. Thatha imali uhambe. Thatha. Okay, cool ke. Ya, yini ozoyenza? It's either ekutshwala ke noma mhlambe ke. Ngoba buyakubhayizisa. Impress idakwa ngegama lika my sister. Ngamane ngiyeke. Uyabiyeka ne? Abukufaneli. Yazi wena you are a handsome boy. But buka manje ukuthi mawuthi uzolokhu ugxila kutshwala, uyamluza lo. Wetali ngizoye kutshwala ke kungenayo. Biyeke. Biyeka manje. Uzobiyeka kanjani manje ngibona usubiyekile? Yeah. Uzobiyeka kanjani ngibona usubiyekile? Biyeke. Uzobiyeka kanjani ngibona usubiyekile ngempela uzobiyeka kanjani? Uzobona nawe. Oh. Kanjani? Sazobonana. Mina ngeke ngisakubona. Angithi ngisathandani. Ngeke ngisakubona. Sazobonana kanjani ngingasathandani? Serious kanti? Yes. Asakufuni bra. Hayibo. Awuthembi. Uzomela ukuthi futhi manje ngathi uzomela uye lapha entabeni uyogibela itaxi. Hayi, ayikho Hey plaza. Ayenzeki. Hayi, lento ayenzeki. Yiphi? Leni ngitshela yona. Ngitshela ukugcina ukuthi Angisakufuni siyabonga. Angisakufuni. siyabonga. Enza kanjani nje? Wena uyenza kanjani lento oyenzile ngegama lami? Wathi wena Uphikelani? Wayimele uzuphike. ukhuluma nezidakwa ngithi. Wayimele uzuphike. Yini konke? Sendlini wathi ngiphelezele interview. Yes. Yiyo le interview. Yes. Phezela ke. Yeah. Sondela sister, sondela. Yeah. Buhlulwa yini kungilahla sisodwa? For ini? Uzoyenza For ini? phambi kwabanye. Yes. Nawe angithi nawe. Anginawo ukwazi ukungihlambalaza ebantwini. Igama lami ya. So uqhubeka nempilo yakho. Nami uqhubeka nempilo yami. Ngifuna ngize ngithini wena kwena. Angisakufuni nami ngithi ngiyasho ukuthi angisakufuni. Kanti I-interview awuzwa le. yini, Uyayibona iproof? Na interview. Yeah. Hamba. Bye bye. Yambona ngathi ubuhlabile namanje. Hey, umehlabovu. Buyeke. Siyabonga ukutshwala mfethu. Bye bye. Thatha imali. Hamba. Uzogibela ngani? Uzowokha. Siya. Wesiya. Thatha 50 rand. Hamba. Shame.
hlala phansi sister. Uzizwa unjani? Yazi siyabonga ngabe umfana oright ukuba kaphuzi. Alright, akahlale aqhubeke nempilo yakhe, nami ngizoqhubeka nempilo yami. Mhlawumbe ngizomthola ongcono ukudlula yena. Bazokuphoxa. Angikhuluma ebantwini. Ethweni yomfebela. Kanti na sister ikhona into akwayenza mhlawumbe ke wazwisa. Ayikho, mhlawumbe usukezwa ngabantu. Phela abantu yibona abaxabanisa amanithandana. Abantu. Especially abantu mhlawumbe labangani bakhe abamtshelela ukuthi mina ngiyamfebela. Mhlawumbe ibona laba bangifunayo, bangangifuni ukungibona ngijabule nginayo. So ngiyabonga. Sengazathi umuntu wakhe hawe ma. Sorry sister yezwa. Ngiyabonga. Ya sokubuyisela endlini mase ukufaka ebhasini yezwa. Okay. Welcome. Thatha ingane uyifaka ebhasini, ngivala ishow, simbuyisele ekhaya. Ya vele siyabonga ukhile. King Ginger, Cream de la Cream, njengintwana yase King Indlovu bafethu. You know what it is. It's going crazy, it's going bananas. Usiyabonga sizamile ukumnika i50 rand but uyayibonga. My sister uthi ukhathele. Mzansi, mawuthi unenkinga kwi relationship yakho feel free, ngibhalele ngizokulungisela. And ngizokulungisela in style shame. Ngikulanda ngebhasi ngikubuyisela ngebhasi. Remember guys, the reason why abantu ngithi abagibele eBree is the biggest taxi rank in Johannesburg bafethu. Iphethe almost wonke amakati. La ufuna ukuya khona uthola itaxi yakho laphana. So that's why abantu kumele baye khona because most of the people ama-taxi abatholakala lapha. Akhona ama-taxi. Akhona ama-taxi. Ngisho Orange Farm i-taxi uyithola fast la. Taxi eSoweto uyithola fast. Protea Glen yayibona leyo nto leyo. Yonke indawo. Young Frostan. My name is King Ginger, Cream de la Cream. Subscribe. Ngishaye Valley. Subscribe lapho mawuse Valley, mawuguphi. Uyangazi. King Ginger ngihambi ngedwa. Ngihamba no Chris studio. Ngiphethe uSimpiwe behind the camera. Ngiphethe uPhinde studio. Ekuse khona ngisho welcome behind me. Eric in the past. It's going crazy. It's going bananas. It's King Ginger TV. It's Bibili King. Ngiyabonga. Please do the right thing. Subscribe. I love you Mzansi. Take me home.